lolu daba ngifuna sikhulume ngalo la serious. Yeah. Cha, webona uthi ngizongabingeleli kuyaphuthuma. Bengicela ikakhulukazi bafowethu laba abaculi. Sibambisane kunale mashi engifuna siyenze. Ngicela sitholeni indawo. Kukhona indawo yayisedube nasejabulane kudala. Lezi indawo zazingathi yi-stadium kodwa isincane kodwa nje kungathi kuyisibaya. Sithole isimo sendawo enjalo bese sithola graphic design. Bonke sithole no-engineer laba seyidudu bonke sibafake lapho. Bese kuba nesimo sabaculi ikakhulukazi omaskandi babe nesimo sokuphatha imvubu. Nawo bengabaningi mabe ba u50 nje ba right. Upelepele ke ngizozama mina ukufonela labo sisi bakwaMayimayi basinikeze upelepele othile sizoqoba sofaka ivinika bese sicwilisa lezi imvubu esimene esikapelepele ke sithi ukuxoxa naleli bandla. Ngoba kuningi kakhulu ngibona kugcina kufohla yabona. After lapho so bese senza into ezoba isimo se-after party. Ngoba uma sibashayela lento yokudelaya kwabo nemisebenzi. Uzogcina sihambe siqamba amanga la kulabantu labo kufanele basilalele. 2 zobe sesixoxa nabo ke after leso simo leso yabona. Kube ne-after party yabo lapho echayi zothenga inyama kube utshwala kuphuzwe kudliwe kube mnandi. Sesibonga ukuthi imisebenzi abasenzela yona ibayile. Kodwa sibe sesiqale lapha ngoba ngiyafuna ukuthi siqale lapha. Ngicela ukungalibonga ithuba. Ayike nganza ukuthi ngiyathemba nezwele insizwa ofihla isikhwele umfaka amagubana malana nombono wakho ukuthi ke ufisa leli bandla lingo-graphic designer ukuthi ke kuthola nyana indawo nje encane laphana uzokhona ukuthi ibaxoxisane nayo laphana kancane engana kwethu. Ngakuthini mhlawumbe kwakuphala lolu daba ahlana comment section kangezwe lakho uvo ngalolu daba. From mina sibone ngana kwethu sengiphuma nje na kodwa ngiyithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nesiphathi kahle ibe nosuku lomnandi. Ngithanda kakhulu.